into wrong ukujaja abantu. Into wrong ukubafaka esihogweni uNkulunkulu engakabafaka esihogweni. Into wrong ucabanga ukuthi ngeke basizakale. Into wrong ucabanga ukuthi into yonke wena ophethe amandla okushintsha abantu nongashintsha abantu. Akekho umuntu okufanele axoshe umuntu esontweni. Kodwa ngeke siushintshe umlayezo bafowethu. Izwi lesiphambano liwubula kwababhubhayo. Kodwa kithi esindiswayo lingamandla. Liyasindisa, lisindisa isidakwa, lisindisa isifebe, lisindisa isidabane. Kade ngizwa abanye bekhuluma ngelokhuza LGBT what in le abakhuluma ngayo. Ngiyeke ngikhulume ngedwa ngoba yise bekhuluma ngayo engazathi manje kufanele siyivumele enkonzweni. Sibayeke bezohlabelela la. Jesus ngegama. Sibayeke bezohlabelela la. Sibayeke bashumele. You see, hayi bhekani mina. Ngiyanibona vele niphethwe yilokho kuniphethe manje mangikhuluma ngalento. Sengazathi manje kufanele lento eyenziwe. Kuhlukene ibandla. Abanye bathi abantu uNkulunkulu uyabathanda. Kanti sitheni thina? uNkulunkulu uyabathanda. Uthanda wonke umuntu. Njengoba nathi sisezonweni wasithanda. Nabo mabe kulese sono ngoba isono naso uyabathanda. Kodwa nisekhona bazalwane. So now kusengazathi manje uma uke wakhuluma what isono leso sewenze into hayi ukuthi ku-attack wabani ku-attack izwi elizosindisa umuntu. Isizukulwane esiphambeneyo siphakamisa izinto uNkulunkulu angayiphakamisi, sinyathela izinto uNkulunkulu ayiphakamisayo. Sisindiseni kulesi sizukulwane esiphambene. Into uNkulunkulu angayifuni noma ngingathula ngayo kodwa ngiyophendula ngayo ukuthi ngithule kufanele ngikhulume. Kungcono ungena enkingeni ukhuluma iqiniso kunokungena enkingeni ngenxa ukuthi ufihle iqiniso. Kukhona abantu okufanele basindiswe, okufanele izulu libabambe libaphakamise, kodwa uma singakhulumi thina ngeke basindiswe labo bantu. Amandla esiphambano